Hello everyone, welcome to Bambasa Mangunza TV. I'm here to update you of what was happening on homecoming izolo mhla 17 June 2026. Sikhumbule usifisa ugcine ehlasela uShobane ngoba esezwile ukuthi uyena uthandana nozethu. Izolo uMetron uzihlalele kusofa uzibukela something. Kuvele kusho Enoch eminyaka xavi nje ukuthi uMetron ubani lo ngqungquzayo. Ebese ethi ngena nangenhlahla angene usifisa afika axolise ngalokho akwenzile eklinikhi izolo ukuthi ahlasele uShobane emsebenzini. Athi Metron, uma ungaqapheli uzohlanya ikhanda. Athi usifisa ngizile ngokuzolwa ma. Washo khona ukuthi bengamelanga avume ukulawula ukucasuka. Athi nje Metron, good for you. Ebese ebuza uShobane ukuthi ukhona yini. Athi Metron, ufunani kuShobane okanje ufuna ukuqedela lokho okuqalile eklinikhi? Athi usifisa ukuthi uShobane unento okungiyami, unomfazi wami lapha khona. Avela hleka kancane uMetron asho khona usifisa ukuthi ufuna ukuthi yena noShobane bakhulume. Athi uMashona okusho ukuthi amantombazana asephenduka amabhayisekili loyo ofuna ukuligibela uyaligibela if eseqedile alincikise eceleni kwendlu liphinde ligitshelwe umunye. Lapho usho lokhu nje uyafa insini. uMandla ungena esibhedlela bakithi uyazihlekela nje uphethe ngisho amagwinya uwaphathele phela uphindile isinqandamathe sakhe avele nje uphindile athi angiwafuni amagwinya akho Mandla. Athi Mandla kanjani philile ngoba amagwinya ave kumnandi ukwaphuza netiye. Athi nje uphindile Mandla angifuni amagwinya akho, angifuni etiye lakho ngicela ngishese ngomoya. Athi uMandla uthi angikunike kanjani ispace ekubeni ngifuna ukuba nawe and ngifuna nokusupport. Athi uphindile Mandla ayikho into ongayenza njengamanje. Wathi ingane yami ngilahlile kwamafinyile enyathi Mandla. Wathi nje Mandla ngifuna ukuthi sibe ndawo. Wathi Mandla ngifuna ukuthi sibe ndawonye ngakho konke lokho okuthwele. Avela athi nje uphindile lazini Mandla phelile. Athi Mandla phindile uyangala. Wathi nje uphindile kuphelile. Wathi nje uphendile kuphelile ngicela ulalelisise. Washo khona ukuthi angisafuni ukwenza lento Mandla kuphelile. Uzothi sifanele usifisa amtshela ukuthi ngicela ukuthi uyeke kulokho ngifanele. Wathi nje usifisa ngeke zethu. Wathi uzothi umthetho wakho nesifo sokukhohlwa yini. Wathi lalela mina nawe sihlukene ngizwa yini ngicela uyekele nontsotso yenzayo. Athi nje usifisa wena usawumfazi wakaGubheka. Athi nje uzethu yena ngokomthetho mina athi usingile. Athi uzethu usifisa udelete inamba yami uyekele ungihlukumeza. Wathi ethi uyaphendula usifisa kanti uzethu useyivalile. Nomqwanyana uyancuma lapho okuncundile hayi kancane shima. Nomqwanyana ubhize emadodeni uyapheka njengenhlala yenza. Ebese ungena usifisa eminyango athi hawu baba bengingakulindele ngalesikhathi. Asho khona usifisa ukuthi naye ushiye engawuqedile umsebenzi ngoba umqondo wakhe all over. Ubone kungcono ukuthi ayekele ozakwabo baqhubeke nomsebenzi. Athi umqwanyana uyathemba kodwa ukuthi lokudla kuphekile. Athi umqwanyana ngiyathemba kodwa lokudla ongiphekile uzokujabulela. Ebese ususe yaqala athi hawu baphi abanye bala ekhaya. Asho khona umqwanyana ukuthi ucela izingane ukuthi zishaye umoya khona bezokwazi ukuthi baxoxe. Athi usifisa ufuna ukuxoxa. Athi umqwanyana yebo baba lapho umbamba ngesandla umqwanyana bamba usifisa ngesandla. Usifisa wena uyasihlehlisa isandla sakhe. Athi kuxoxa mayelana nani. Athi umqwanyana baba. Athi umqwanyana angathi baba. Athi nje usifisa njengoba ngimlana emqondweni wami nginento eyodwa kumele ngiyenze ukuthola unkosikazi wami uzethu. Wathi nje ngifuna ukumbuka ezinhlavini zamehlo aphindele esho lento ade yisho. Avela amemeza umqwanyana asho khona ukuthi kwanele sifisa kwanele ngihlezi ngizwa ngozethu and uyena umuntu osuhlezi ukhuluma ngaye la. Wathi sifisa yini engakuniki yona mina. Wathi sifisa ngikunike ubusha bami ngakunika mina uqobo wena ukhethe ukulandelana nomuntu osifazane ubuyise amalobolo akho. Wathi mina ngikhona ngomkakho ngikhethe ukuhlala waye ungakhethi mina. Avele wathi usifisa ngiyabuya manje. Wathi uyaphuma wambamba bamqwanyana. Wathi nje usifisa lalela unadlavini kumele ngabe uyangibonga ukuthi angikuqumbanga phansi ngoba ngabe angiyena umnyeni wakho ngabe ulapha ejele udla iparish. Wathi ungalingi ungiqale mfazi. Wathi uyangizwa. Wathi noma umqwanyana umbhedo nje lo usho angeke mina ngikuyeke udestroy lo muzi. Avela phuma usifisa umshiya kanjalo umqwanyana. Wathi nje umqwanyana hamba ungaphindi ubuye la. Umqwanyana yapakisha ekamereni vele makhambuza ukuthi ucabanga ukuthi wenzani. Athi mntanami awukwazi ukuvela upakishe izikhwama zakho ushiye umshado wakho kanjalo nje. Athi ikhaya lakho leli. Athi nje umqwanyana
ma akulona ikhaya lami leli wathi uSifiso athi uSifiso ukwenze kwacaca futhi ekusho kaningi wathi sengikhathele ukuthi ngimlalele wathi uma wakhe zama ukuthi umlinde khona nizokwazi ukuthi ngikhulume ngalento wathi ngizamile ukwenza konke lokho ma kodwa manje ngeke ngisavuma ukudelelwa uSifiso mina wathi ethi uma wakhe uyancinga wathi kuyafana futhi yini mina engizoyithola ngokubezela kwami ngoba ekugcineni mina odelelekayo bangena noVusi noMalanga khona lapho baqhamuka sebebuza ukuthi kwenze njani abatshela uMamKwanyana ukuthi uyahamba wathi uMalanga ucela ungashiyi bantu athi nje mntanami akusilona iphutha leni leli wathi kumele nikwazi ukuthi ngiyohlezi ngimthanda inhliziyo yami yonke wathi nje ukuthi ubhuti wenu mina akangazi la endlini ukuthi ngiyini nokuthi ngikhona noma angikho wathi nje ngeke ngisakwazi ukuqhubeka ngihlalelana wathi Foyisokhi yami niyampendulo bambuza ukuthi pho uzoyaphatha angazi ngizobona kodwa mhlawumbe ngizoya kumzala wami eNewcastle washo khona ukuthi ngizobona ukuthi kuzokwenza njani kodwa angeke ngikwazi ukuphila kanje lapho uyasidinda isililo bakithi sekuze kwaba isono wasondela noMalanga wazama ukumthulisa wagcina esekhala naye Sifiso usethaveni kaShwaba kadakiwe kanje unyama receipt abize uMaNgcobo athi Mangcobo woza la uzongitshela ukuthi ubhubhebi wami yiphi athi umfazi wami athi Mangcobo angimazi ukuthi yiphi athi Sifiso angenzi isilimo yena Mangcobo nomqondo athegoli wathi umfazi wami wena wathi nje Mangcobo kungcono umfonelo wamshiya kanjalo Mangcobo wathi uyasukuma batabuzela kwazi waqhamuka uBrahma kwamhlalisa phansi nakhona afuna ukuhlala phansi uyalwa kwazi waqhamuka noShabi naye uzokhuza kodwa kasabambeki athi uBrahma uphuza kanjani ne-uniform athi hayi nothisha uyaphuza ne-uniform mina manje ngivumelekile ngiphuza ne-uniform athi uzothini uMamKwanyana uda kanje athi angingeke ngalowo mthakathi athi uyayilandela uBrahma indaba abaleke naye uSifiso Kaqubheka abahlezi kusofa uSifiso uhamba ecula lapho bayamuza nje kodwa basithulela afika ngqongqoze emnyango bungapheli ukuthi befuna bezwe ukuthi iphoyisa leli ngqongqozayo lapho uyacula nokucula memeze noma buyi khona lapho angena uSifiso lapho uyadelela usho khona ukuthi endlini kuso kwesipinashi athi Mahumede asho ngendakazo wathi nathulanga ngakushona yini avusana wathi akukho ngisho amabhodi esitofini phela uMamKwanyana ahambile akhuluma kaMabuyi asho khona ukuthi uMkhwenyana uMabuyi upakisha umthwalo yakhe wahamba wabeletha nengane yakhe angakholwa uSifiso aze athi uMagumede tshelani ubhutweni ukuthi uMabuyi uhambile ahamba ekamereni afike ukhala ibhungiza avule wardrobe athi uyafika izingubo zamabuyi azikho angene uVusi ethi uyabona into eyenzile wathi nje uSifiso wena kade indlela okhuluma ngayo nami amxavuni uSifiso uVusi wangena uMagumede ezokhuza vele abajikise nengubo bajikijele ingubo yokulala athi phumani la athi uMagumede lodwa ngeke ishintshe ukuthi uMabuyi uhambile athi nje uSifiso phumani la aphuma asale gowa bakithi athi nona udolo wengane yakhe awubeke esifubeni ngiyayibamba lana wakho lecindezi notification bell no subscribe nomsho imbono wakho bayo